manje sibheke udaba lamaphupho kafushane. Qinisekisa ukuthi-ke ulike le video le, qinisekisa ukuthi-ke uyasubscribe ku-channel kama kupastor Ningi sibheka la iphupho likaMazet Gas uthi ithokoza. Mina-ke ngicela ukubuza la kuchaza nophupho umuntu wakini ongasekho ekushaya. Kafushane into esoyisho ukuthi lolu uphawu lolubi kakhulu ngoba-ke uma uphupha umuntu ongasekho ekushaya uphawu oluvame ukuthi la lubi ukuthi-ke kukhona okumele-ke ukulungise, kungenjalo uzobhekana nenkinga nolaka mhlawumbe lapho phansi. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu ongasekho ekushaya uphawu olungabe liveza ukuthi-ke kungenzeka kunokungahlambuluki mhlawumbe phakathi kwakho nomufi okudinga kulungiswe, angazi mhlawumbe egcine sephambanisa-ke izinto zakho noma iphambanisa impilo yakho. So ngakuthi-ke okunye kubalulekile ukuthi umuntu ongasekho uma ekushaya uphawu olungabe luxwayise ngebhadi noma luxwayise ngesikhathi ezimbi ezingase mhlawumbe zikulandele, noma-ke kunomoya omubi ozama ukumisa kabi empilweni. Sema kakhulu subscribe ku-channel, like le video le. Ikhona ke infleki la sibeka khona ukuphupha amaphupho ngokujulile, ngokuhamba lapho niyobheka khona ongacosha cosha. Siyabonga. Siwe